Molweni sanibona. Ninjani? Niyaphila? Ngibingelela umfoka Mkhonza la. Sithembe niyaphila good people. Ake ngibonge nje onke ama-new subscribers to this channel. Ngokusubscribe. Ngiyanamukela guys. Welcome home. Thank you for helping ukukhulisa le channel. Thanks for your support. Thanks for everything guys. Ngiyanibonga. Kwaba-commentayo, abalikeayo ama-video wami, abayasherayo, ngiyabonga kakhulu ngendlela enenza ngayo. Ngiya-appreciate kakhulu. Kwangathi ningaqhubeka ngaleyo ndlela ni-support i-channel ngaleyo ndlela. Namhlanje ngifuna nje ukukhuluma kancane ngesimo se-corruption esikhona kule government ephethe njengamanje. Bazokhumbula abaningi siye sezwa la Mpumalanga kuthiwa kudayiswa ama-laptop edayiselwa uhulumeni, edayiselwa ikhampani ethile, idayiselwa uhulumeni. Mangaphosisa ama-laptop awu-22 somewhere lapho. Ngicabanga nasazi nonke leso story. Kuthiwa lawo ma-laptop kwaspendwa imali engango 90 something million. Ngisazi noma 91 or 92 million khona lapho. Ukuthenga nje ama-laptop awu-22. Sekuyavela ke manje ukuthi uPremier waseMpumalanga uyakuveza ukuthi bayenzile investigation. Bayathola vele ukuthi i-price yalama laptop was insanely bayibiza kanjani, yakhushulwa ngendlela exakile. Shothi laptop nje ngayinye beyibiza imali enhle kakhulu, about 90,000 or something. No, kahle ngenze i-mistake. Lama laptop kwaspendwa u2 million. Yeah, sengiyakhumbula kahle. Kwaspendwa u2 million. I-laptop ngayinye engathi beyibiza 91,000 something somewhere lapho. Yes, kwaspendwa 2 million. So yakuveza kuPremier batholile ukuthi ikhona lento le. Le company nje le uthi uPremier hayi bazoyi-blacklista ngempela. Ingasabi khona indaba yayo. Phinde kuthathelwe inyathelo zonke izisebenzi zikahulumeni eziyenza lento le nale company. Kwadliwe imali zombuso ngendlela engaqondakali. Obekufanele zenze izinto eziningi edinga umphakathi. So uyabona bafethu ukuthi sisenkingeni ngempela le government lesikuyo kufanele iphume na kanjani emandleni ngoba if iqhubeka ikhona shothi izwe lethu aliphambili. Yingakho kufanele ukuthi abantu baqikelele. Mina ivangele engizolonga ngilishumayela manje asiregisteni. If vele wena khona kwi-IEC portal uhloyichecka nje ukuthi kuseme ngendlela kusemanje kuse-early. Into okufuna siyiphushe i-idea yokuthi abantu ababe kwi-IEC ba-register bakhona ukuthi bayovota ukhotheno olizayo. So yiloko nje zobe ngilongishumayela leyo language ayikho edlula leyo futhi. Nabanye okuwukuthi banethuba lokwenza okufanayo nabo siyacela ukuthi bangene kuma social media, bangene everywhere labakhona baphusha indaba yokuthi kuyovotwa kukhishwe completely le government ekhona manje eholwa i-ANC. Yiloko nje engakusho. GNU ayikho i-GNU njengamanje kusabusa le-ANC okufanele iphume ngokugcwele emandleni ukuze sikhululeke. Yiloko mfoka Mkhonza ngithi i-corruption ayiphele ngokuthi uyovota. If you haven't subscribed, please do subscribe and share my videos. Thank you so much.